Umakoti ungowethu siyavuma, ungowethu ngempela. Uzosiwashela siphile siyavuma, sithi welele elele siyavuma. Umakoti ungowethu siyavuma, ungowethu ngempela siyavuma, uzosiwashela siphile Awuthi ngibone. Ayikho lento eyenzayo. Shadisa onodoli. Mi. Hamba utetema. Hamba ngiceba kubaba wakho. Ma. Baba uqhamu uphule unodoli wami. Awuthi ngibona? Ah, sorry sis. Kungcono kodwa ngoba uzokhandeka, awuthi ngibona. Eh. Ah, uyabona ke sowukhandekile manje. Awuthi ngibone lo munye. Ah. Yey wena, yini ndaba ufike late emshadweni wami? Kade ngikulindile. Awu ngiyaxolisa sithandwa sami. Angithi bengisawubheka lekhanda lakhe elinqamukile. Baba awuphinde futhi ungixoxele isitori somshado wakho nomama. Ah, futhi. Eh. Hey. Wacishe wangibulala uma wakho ngifike late emshadweni. Eh. Engadiniwe. Isisu sisikhulu singaka. Bheka nawe phela umsinda eswini sakhe. Ngisifisa sengathi ngiyamazi umama. Ah, khululeka sisi. Phela manje sona umama omusha futhi nosisi wakho enizodlala naye. Baba mina ngizoshada nini? Ngane yami usemncane ngifuna ukhule ube ngaka futhi ngifisa umuntu ozoshada naye akuphathe kahle akuphathiswe kwenkosazana ngoba makungenjalo ngiyombamba ngoqhaqhaqha. Mntanami, ngicela uziphathe kahle njalo, ungawulahli umndeni wakho. Uthini manje baba? Kulungile baba, ngizokwenza yonke into oyifunayo. Hawu. Nene yini kwenze njani? Mntanami, ngiyakuthanda mntanami. Baba. Baba. Baba, buka, buka, baba. Baba. Baba, buka, buka, baba. Baba. Ungcono wena Sheila ngoba phela uMavundla wakwazi ukukushiyela umshwalense. Usho ukuthini? Angithi ukunene ubengenawo. Noma Mavundla wayengenawo. Wayengenawo. Pho le mali engaka kushiyela yona wayithathaphi? UMavundla wethu uhlakaniphile. Ngamhlani phela kuqala. Ngavula umshwalense engawazi. Wena wavula umshwalense uMavundla engawazi. So uthe mayeshona wena wayoclaima. Hey, kungabiki ukuthi njalo wayibulala indoda weshila. Hayi. Sengizokutshela nje. Ngoba nakho nomngane wakho mina akasekho. Wawangitshela ubani indaba engakashilo. Angithi nami wayizothi uma egula ukunene ihambe ngiyothatha umshwalense. Hayi unomona. Unomona ngani? Habe zona. Umyeni wayengakuhlukumezi. Uyazi ukuthi ubaba kaMbongeni wayengihlukumeza kanjani. Isifungo nje sikashevu ngathola ukuphumula. Hawu Zola, usuyahamba. Ithe ungaphuzi. Nisale Sheila. Yebo ma. Uphi uMbongeni? Usalele? Yebo ma, ufike ebusuku kakhulu izolo, ngiyacabanga ukuthi ukhathelwe imvithi la ekhona. Kanti eGoli seNamibia yini? Lo mfana ukhathazwa indlela encane kanje. Yingakho fanele athathe umfazi, khona uzoye kuleke etatamuka lokho. Mvuso umtshela ngihambise esitolo. Siyostokha impahla esitolo. Yebo ngizona njalo ma. Ma, ayakho uMbongeni la. Wena Uthando wena, ngithe ngifuna amaqanda afrayiwe. Ulibele ukulala nje lo emini. Ngiyaxolisa bengikhathele. Manje bawumeleni? Awakhiwe namanzi la ekhaya. Bengisayo. Hamba hamba Luthando, hamba. Yazi mina angazi ukuthi usayigcinele le nto la endlini. Ngiyaxolisa ukuthusa, bengingaqondile. Awulimala? Kodwa yini le ekhalisa intombi enhle kanje? Cela ungiyeke. Ithi ngikususe. Ima phela sisi. Ubani igama lakho? Ngizolenzani igama lami? Mhlawumbe lapho umngane wakho umuntu uzongixoxela ukuthi yini le ekuphathe kabi kanje. Ngozikwazi ukusiza. Awuwazi ngani? Mhlawumbe nawe ungangisiza. Ima phela sisi. Ungathatha insizwa ebukeka njengami itholisile intombi efana njengakho. Hayi cha uyazazi ukuthi ngingathatha uthungazi kangcono. Engathanda ukushada. Usale kahle. Ima phela. Uthando usele la. Ima sisi. Igama lakho ngumthandi. Isibongo. Ukhetha uthi uyangifuna. Kanti wonke umuntu engihlangana nale mnyango uthi kufunwa mina. Ngabe sengilahlele yini? Kwenze njani? Singazi yini? Bese sizodala ukuthi usuhambile wabuyele eGoli, unyamalala into zakho. Hlala phansi. Senze kanje uzokhetha ukuyostokha impahla sesitolo. Umsebenzi wakhe vele. Kusukela namhlanje awusaphindeli eGoli. Wena usuzophetha amabhizinisi la ekhaya. Okay ma, so isidingo sokuthi ngibe ne-degree kanti yini mengizophinda ngihlalele emakhaya? Wawufundela ukuthi ubhekana namabhizinisi ala ekhaya. Bathi umsebenzi wakho nje lo ma. Mbongeni, kumele kucace into oyenza ngempilo yakho. Ukuchaluza lokho eGoli ngeke uze kukusize ngalutho. Isikole usiqede ngonyaka odlule, awutholi umsebenzi. Nami ngikhathele ukukhokhelana nawe irent. Ingakho nje kumele ukuthi uthathe umfazi khona uzobhekana namabhizinisi ala ekhaya. Eish ma, angeke ngize ngikwazi ukuyenza loo nto. Mina ngifuna ukubuyela eGoli ngiyosebenza. Uma uhamba mfana wami, uzongishiyela ukhiye wemoto yami le engayithenga ngemali yami, futhi nerent uzoyibonela ukuthi uyikhokha ngani. Mthando. Yebo. Wahlala wadabukisa nje. Khuluma phela sisi. Kwenze njani? Ngifisa ngabe ubaba usaphila. Luthando. Ubaba wakho ukubheke ngaso sonke isikhathi la ekhona. Ntombazana phela sewukhulile manje. Sekufanele nawe ukwazi ukuzimela and uzithathele nezinqumo. Kwazi bani nje maduzane nje ungase uthole umkhwenyana ozokuthanda akukhiphe kuko konke lokuhlupheka. Umkhwenyana mama. Wow, usho ukuthi awukakaboni ndawo nje. Thando. Ngibheke, ungilalele. Yebo mama. Yini into engizokutshela yona namhlanje? Kwenza kahle impela ukuthi ke uthi ulinda linda. Uzoya emkhosini omhlanga? Ngisazocela ngimama. Uyabona ke umama wakho akanalo nelincane ilungelo lokunqaba. Wonke amantombazana kule ndawo mina ngiwafuna emkhosini omhlanga. Yebo mama. Ngicela nifike kwi-practice kusasa sizolungiselela ukuya emkhosini omhlanga. Ayi kodwa ngeke ngikushiye uhleli kanje ngaphandle, ngicela ungene endlini ntombazane yami. Ey ma, siyayenza imali lesitolo sakho. Iningi imali engibikile Mbongeni. Ingakho nje ngifuna sivule ibhusha lapha eceleni kwesitolo. Hey. Ingakho mntanami ngithe fanele ubuye uze ekhaya ukuze ubhekane namabhizinisi ala ekhaya. Awu ngizwile ma. Mbongeni, le mali ngiyisebenzele kanzima, kabuhlungu. Angifuni nje kuvele kuphele nje kanjalo. Wena kuphela ingane enginayo. Ingakho nje ngifuna uthathe umfazi ukuze la ekhaya kugcwale abazukulu abazodla ifa lami. Awu ma, unkosikazi futhi. Umkhosi womhlanga ususeduzane. Ngifuna ukuthi uhambe uyobheka umfazi khona lapha. Ayi ngeke ma, ngcono mina ngiyitholele mina umuntu engimthandayo. Cha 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 cha. Angibafuni onondindwa bonke engingabazi la. Wena uzokwenza lokho kushiwo yimina kwaphela. Mbongeni ndoda, ubuka ubusuku lesikhathi. Yazi awukho la ngibheka khona ndoda, lutho ukuthola. Hawu umuntu ngeke asakwazi ukuphefumula manje la ekhaya. Mbongeni, Mbongeni, uyamazi uma wakho ndoda. Kodwa benisuke unyamalale nje. Hayi, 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 hayi. Hayi kulungile, akulona iphutha lakho. Kade ngisaye ngala ngasemfuleni, khona intokazi kade ngiyibhengi ihlangane nayo izolo. Ayeyinhle kanjena. Eish. Eh? Ithe uba igama layo. Phela uyangazi mina nginkuzi malanga, ngizazi zonke izintombi zesigodi. Ithe iwuluthando, uyayazi? Hayi. Ithe yakule ndawo. Ithe yakabani sibongo? Eish, yazi isibongo sayo ngoba ngisasithola. Luthando, Luthando. Hayi mfana lutho, noma ngabuza mina, akusiyo le ndawo ntombazana. Luthando. Ey, kumele ngimthole lo Luthando ngoba phela nangu noma akafuni ngiphindele eGoli. And umuntu ongangishintsha umqondo ukuthi ngihlale la ngingahamba uyena uLuthando lo. Yazi uma kade ngitshela ukuthi ufuna ngihambe ngemkhosini yokuhlanga ngiyothola inkosikazi laphana and yabo leyo mina angiyizwa kahle. Ngiyenze nje leyo nto. Ndoda. Mkhosini omhlanga. Phela mina ndoda benguwena phela bengikuthatha ngezandla zombili lo thuba lelo. Uwala mkhosini omhlanga. Amantshitshi inja yebele, into ethule ithe tu. Ungavuka nomfazi lapho. Ngempela omuhle futhi. Hayi, ngeke. Yazi ngikhathele mina lokhu uma ngitshela ukuthi yena efa ngiyomlandephi unkosikazi or ngithatha unkosikazi onjani. Nalento yakho ihlale ngitshela ukuthi impilo yami ngiyiphile kanjani. Mbongeni, usho ukuthini pho? Usho ukuthi awuye emhlangeni? Hayi ngeke, angeke ngenze lonto. Imalotha abahlanzela amathanga abangena amabhodwe. Hey. Mbongeni. Mi, sasiwashe nale nkomishi. Ngizwa kuthiwa uMambokazi ubefikile bezofunani? Ebezothi kumele siqale ukuyopractice for umkhosi womhlanga. We angilapho mina. Mina ngicela ukuya. Ukuya? Ukuyopractice namanye amantombazane. Ake ntombi, usuphele wonke umsebenzi wala endlini. Ungahamba. Okunye-ke ngicela ukukubuza. Iy'ndleko zomkhosi womhlanga uzoyikhokhela ngani? Ngisho ngoba phela uyihlo akangishiya ngisho nesenti leli limnyama. Ngikhathala mina. Awu mantombazane. Angisiza ngani ubhuqisa namuhla? Hello, Khetha. Ngicela i-liter cold drink, please. Azokuba. Please. Ah, khululeka. Ah, khululeka Khethiwa. Afika nakasebenza kahle wonke. Oh, but Khetha, umbukeni lo fikayo? Umbukeni? Oh, yeah. Ubuya nini? Ufike izolo. Kusazoba mnandi la endaweni? Ah, usazoshuka. Noma ungabuza kumina. Ah. Phela uyobe eqomisa lapha emhlangeni. Anginyanyana nani mantombazane. Ini? Usengaze uyoqomisa emhlangeni sikhona thina. Sanibona osisi. Ah, hi. Ni right? Yes, right. Ah, Mbongeni, asangiboni. Ah, konje ngizothi uba wena sisi. Asangiboni. Uqhamukile. Qhamukela wandlovu. Wa uma washadela kunene lapha ezansi komfula. Qhamukile. Hey, mhlawumbe ngisazokukhumbula bavele ngisazohlala khona la emakhaya. Ah well, sithemba ukuthi umuntu uzobuya kubona umkhosi womhlanga. Yazi phela mafa ngithengele ubuhlalo obuhle bese ngiya lapha emkhosini womhlanga. Wena futhi? Yep. Hey. Engabe yini ke lo suyibonile sekushintsha umqondo? Umbongeni ma. Umbongeni? Ya, Umbongeni Mavundla ma. Usumkhohliwe? Umbongeni umfana kaShila. Ya, phela uma wakho uthi ahambe uyoqhumisa lapha emkhosini womhlanga. Hawu. Ubuye nini? Manje wena ungena phi ke eqomiseni kaMbongeni? Hawu ma. Nawe uyayibonela phela imina intombazana angayithenga la endaweni. Sasi. Mama Zodwa besacela ukuya practicing yomkhosi womhlanga sengiqedile umsebenzi. Yini lo iphethe? Iwashing, kade ngiyiwashing. Zi-ayiniwe? Cha, bengithi ngizoyi-ayina kusasa. Uthe wena umsebenzi usuphelile. Okusho ukuthi ungiqambela amanga. Oh, namhlanje buphelile. Bengithi lokho kune ngizokwenza kusasa. Unamanga wena umthetho wakho. Hamba kuyokwenza lo ayiningi kuqala bese uyahamba ke. Eningi kanjena. Awuqedele ikhanda lami uliqhamukile. Hayi bandla. Hey, namhlanje kuzoba mnandi yabo. Hayi kuzoba mnandi ngiyabona. Bahle abantu bavunulile. Ubonile kodwa? Awubonile kodwa Ubaba uyibonile insizwa. Insizwa ayisezinhle zigolile. Uphi Luthando? Akezi. Akezi ngoba kwenze njani? Asimazi uthe uyagula. Ngempela ugula kusukela nini? Hayi basiya bangekho siqaleni ufuna uba ready for uMbongeni. Hey wentombazana. Kanti niyale emkhosini womhlanga ngoba niyele kuyoqoma. Hayi suka. Awu ma. Uba ongamfuni uMbongeni, uba nje ongafuni ukushada nesigwili. Hey wena ntombazana. Umuntu awumthandi ngokuthi unani nokuthi ungubani. Intokozo yomshado ayikho emalini man. Phela mama mina uma wami wangifundisa kahle, wangitshela kahle nje kabi ukuthi uma ushada nesichaka uyahlupheka impilo yakho yonke. Mina nje angifuni ukuhlupheka ma. Wezintombani bophelela. Hambeya. Nimele mina. Oh. Hambeya. Wezintombani. Ayishaya intombi, ayishaya intombi. Hambeya. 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 Molo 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 molo. Molo Ayishaya intombi, ayishaya intombi. Hambeya. Hambeya. Molo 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 molo. Molo Wenzani? Ingakho ngiyabhukuda. Uyabhukuda nje uyibulala. Hayi bo angiyibulali. La ngifica ngaphansi kwamanzi nje. Angiyibulali. Hawu, ngiyabonga amantombazana ami. Kodwa khona abangakakhokhi imali. Ngicela phela nilungise u250 we-transport nemali yomphako. Kunamanye amantombazana angenabo ubuhlalo, nilungise imali. Next time sihlangane ngifuna ukiphelele. Yebo. Yeah. Ngiyabonga abantu abami yazi. Shuthi inhliziyo yakhe yavele yami. Washona ngimbuka. Alukho olunye usuku engilufanisa nokushona kababa. Nasekhaya bavele bangikhipha inyumbazane. Sengisigqila ekhaya likababa. Pho uhlaleleni? Ngathembisa ubaba ukuthi ngizohlala nomndeni wami ngunakekeni. Futhi uma bengihamba ngizoyaphi? Ungasho ukuthi inkinga yakho inkulu. Wena nenkinga? Mina bengisigqila songakwazi ukwenza into engiyithandayo. Uma ufuna ngiphile impilo ethandwa uyena. Ngisafuna ukuhamba ngiyosebenzela eGoli. Futhi angihlale ngibhekane namabhizinisi ala ekhaya. What's the use ukuthi ngibe ne-degree ngijike ngihlale nayo futhi? Yazi ukuhlekisa kakhulu. Uthi ngizomthola unkosikazi la emakhaya. Akafuni ngiphindele eGoli. Wena ufuni yini ukuhlala? Ngisafuna ukuthi ngiyosebenzela eGoli ngitholise ngemali engiyisebenzile. Ngaphandle uma ukuthi ngizoshada wena. Shade nami. Ngathi nginjena. Hawu, kanti wena unani? Ngathi nginjena uzomenzani nkosikazi ongafundini? Ah, ufuna ukufundela uba yini wena? Ufuna ukuba udokotela. Ngathi ngiyayibona nje sengudokotela. Hayi ke. Asam. Asam seGoli. Mina ngizothola umsebenzi enkampanini enkulu. Shade. Asungizalele ingane eziwu-48. Asekuthengele umuzi omkhulu ongawukaJacob Zuma. Hello there. Unjani? Hi. Manje ubuwenzani? Ubugeza noma ubukha amanzi? Cha. Elakho leli bhayede leli? Oh hayi, akulona lami. Ngathi ngiyalazi. Okay. Ngokushiya uqhube nabade wena. Wenzani wena? Uke waya emfuleni namhlanje mama? Cha. Pho liphi ibhayede lakho? Sekhishini. Hawu, bengithi uyagula. Ngiyagula mina. Awuzanga ngani kwi-practice? Umsebenzi ubumningi. Yilo mfazi ke futhi. Angayenza kanjani le ndawo ukuthi akunqabele wena yakhe ingane ayivumele? Uba uqhamukile. Ebethengeke nje. La uyifunela umbongeni nje kuphela. Umbongeni? Umbongeni uzobe eqomisa lapha emkhosini omhlanga. Manje amantombazana wonke lesigodi asesangene nje. Umbongeni umfana olunge kabi. Okufanele agane umuntu olungile ozomfanela, hayi oqhamukile nje. Yikho bengifisa ukuthi nawe uye emkhosini omhlanga ukuza kubona. Ngiyafana uma ngeze ngivumele. Yazi uyangidina ke lo mfazi. Ukhona lapha endlini? Hayi, ungamtsheni. Uzongithethisa. Hey, ungamvikeli wena. Ungamvikeli. Hey, wezodwa uphume lapha endlini wena uze la. Yini sekufiwe yini? Awuke usho Zodwa. Yini unqabela ingane kuba ize izozilungiselela kuye emkhosini omhlanga? Yiphi yona? Ile nje. Uluthanda kafikanga. Hayi. Uthe ngimnqabelile yini? Engabe iphutha ke lelo sisi. Ngisho ngoba phela mina ngiyathanda ukuthi izingane zihambele into zomhlanga. Usho ukuthi ngikhole kanjani lokho kushoyo ngoba akafikanga ukuzozilungiselela umkhosi kuye emkhosini omhlanga. Cha sisi. Iphutha ke nalelo. Kungenzeka ukuthi uluthanda uzinqenele. Ngithebe noqhamukile uma beqeda umsebenzi wasendlini bangahamba ke baye practicing. Ngithemba ukuthi iqiniso lelo. Wonke amantombazana le ndawo ngiwafuna emkhosini omhlanga Zodwa. Ngizwa kahle? Hawu, sabuzwa wena. Sanibona makhosazana, ninjani? Hawu, yazi besisitolo sakho besithi sizokubona. Kunentombazane engiyibheka igama layo Uluthando, niyazi? Uluthando. Uluthando. Hayi. Ayikho into ngathi uluthando la esigodini. Pofu nje, isibongo sami bangisasithola. Hayi, akekho umuntu ethi uluthando la endaweni. Hayi, manje uyahlupha nje bhuti. Okay, ngiyabonga. Azwa kwenzani uluthando? Hayi, awungiyeke wena ngaloyo. Sam. Ubatshelele nabantu ukuthi ungayi emkhosini omhlanga. Angikaze ngisho leyo nto mama. Utheni pho? Ufunani lo mama ey'ndabeni zala ekhaya? Emva kwayo yonke into engikwenzela yona Luthando. Ngiyakondla, ngikugqokisa. Washona uyihlo wangishiya ngisho isente. Kodwa ulala udlile. Ngiyakuyisa ngisho esikoleni. Iyona ndlela ongibonga ngayo le. Ngiyaxolisa mama. Bengaqondile. Usungiphoxile. Hamba la ekhaya. Wena hamba kanjani ungena? Ayi ma, ngithi ubuza ngalokho. Angisazile. Umozelaphi kuthando? Angazi, kodwa mangeke nje kuze kulunge. Umbongeni noLuthando ngeke nje ngeke kufane. Uthi mangeke ngasola ukuthi laba babesemfuleni izolo. Wababona? Wawugcina nini ibhakede lentanga? Uyazi wosusho. Anginaki. Ma, umbongeni noLuthando babesemfuleni. Angazi lasela kanjani ibhayede laLuthando bokumbusi. Sho kanje. Mangekwazi. Umbongeni wami ngiyamfuna. Ngeke nje ngize ngibele lento uthando amthathe nje noma kanjani. Cha ngeke nje kuze kwenzeke lokho. Hey, khululeka. Ngeke kuze kwenzeke. Mbongeni, ungakhohlwa ukuqoqa imali lapha phezu kwetafula. Hawu. Yini engenza uzodwa ezemzini wami emva kweminyaka eminingi kangaka? Sawubona Sheila. Sawubona. Ubani lo ngathi uqhamukile? Sawubona ma. Wakhula ntombi. Uphi lo munye? Konje ubani? Uluthando. Hawu, sanibona ma. Hawu, ninjani Ntothando? Ngikhona manje. Sikhona. Hawu, usumtholele lo baba mfuna? No, bengakamtholi namanje. Esingene endlini weshila sidedele iy'ngane y'xoxe. Saba muhle kanje umuzi wakho. Hayi cha, yakusebenzela-ke imali kaMavundla. Ngiyathemba ukuthi awuzelanga la uzoncoma umuzi wami. Uqinisile. Phela mina nawe Sheila sasabangani. Uwena odecide ukuqeda ubungani bethu. Ngobani? Wawufuna mina ngiloke ngilandelana nawe ngibe isicashalala sakho wena usozimali? Hayi, uqinisile. Angizele lokho. Ngiyazwa kuthiwa umbongeni usefuna umakoti. Ufuna uzothini nawe Zodwa? Ngiqonda ukuthi ikhona nje indodakazi yami uqhamukile. Ukhona nani? Angithi uthe umbongeni akahamba uthathe emkhosini womhlanga. Asikho ke isidingo sokuthi aye khona ngoba ukhona phela uqhamukile nje. Cha, angikuboni lokho kwenzeka. Umbongeni ngifuna uthole umfazi lapha emhlangeni. Kade ngikuceli weShila. Ungakhohlwa ukuthi umbongeni wagcina engazange ukuthi ubaba wakhe wabulawa yini. Ini? Uthanda ngingakushiya usale ucabangisise kahle. Kodwa uma ungafuni ukulahlekelwa yiko konke lokhu, uphinde uphelele ejele. Yokwenza sure ukuthi lezi ngane ziyaganana. Hey, ibhadi lami ke leli webantu. Bongeni, Yebo. usuyahamba yini usigibelise? Awu bese ngithi ngiyaphuma vele. Hayi usigibelise. Ayikho inkinga mina ngedwa. Qhamukile, uzongena phakathi nendawo. Ngena, ngena, ngena. Yazi ndoda, hayi. Sengibuze zonke intombi endaweni. Ayekho umuntu omaziyo oluthando wakho. Hey, kusho ukuthi lolu thando kahle kahle uyisipoki. Hayi ngacishe kuvumela. Intombi engaziwa umuntu endaweni. Hayi. Yazi kanti kade sengitshele noma ukuthi ngeke ngisahamba ngeGoli. Kodwa eho indaba ukuthi ngizomane ngihambe ngithathe umuntu engingamazi mina ngimshade. Ah hayi ngeke ayikhiphe indoda. Ah. Kanti yazi mbongeni mina ndoda. Benguwena. Bengizoya emhlangeni. Phela uma uloluthando ndini lokho ukuthi uyintombi into. Uzoye khona emhlangeni. Ila sofuna umthole khona ke. Ndacabanga kanjalo. Usho kanje ndoda? Yazi uqinisile. Ya man, uluthando ngizomthola lapha emkhosini womhlanga. Nje. Ey! Angicabanga kanjani lento? Luthando, uyazi udadewethu akafuni ngihlale ngedwa. Uthe uzongilanda ngiyohlala naye le ndunduma. Buzoba buhle mama. Uright mama? Ngangibenzele uSinsiwe indodakazi yami eyashona ingakabugqoki. Ah, mama. Kuyiso lesikhathi eyedwa vo umntanami emuhle. Wayekuthanda ukusina esithobile njengawe nje. Kwesinye isikhathi uyaye ungikhumbuze yena uma ngikubona. Ngiyaxolisa mama, bengingazi. Ngicabanga ukuthi angakujabulela uma ungabugqoka. Thatha uhambe emkhosini womhlanga. Ngiyabonga mama. Inkululeko yakho nentokozo yakho ungayithola khona. Yazi njalo mabe nginawe isikhala sikamama angisizwa. Nakho kunye. Ngikunika lolu ucu lelo oyolunika owesilisa oyomthanda. Ngiyabonga mama. Ma. Mami. Yini? Wona kangaka? Nezimali nene stop. Awuyithanda imali oledi. Ngiphathele indaba ezimnandi. Ngaphambi kwalokho, khona ngifuna ukutshela kona. Yini leyo? Mfana wami, uma ungasafuni ukuya emkhosini womhlanga, anginankinga mina ngalokho. Hayi sengiyaya. Nginganje kutshela lokho nje. Uyaya? Yeah, ngiyokhetha unkosikazi wami. Mfana wami, ukuthatha intombazane esingayazi, lo ungasidalela inkinga. Mina bengisengcono sesinomuntu owaziwa yimina. Ima-ke manje sekuphele hlephu ukuthi mina ngihambe ngemhlangeni futhi. Into ezothatha kude leyo. Hayi ma uyathanda ukushintsha izinto. Uqhamukile lo kazodwa uthini ngayo? Uqhamukile lo befike noma wakhe ekuseni. Ikhulise kahle lengane, awubheke yona. Hayi ma uyathanda ukushintsha izinto wena. Ngeke okusala ukuthi mina ngihamba ngemhlangeni and umuntu engizomthatha lapho uLuthando. Uluthando? Mark. Hawu. Ingane bebuthetho strong ke manje nje base soba ihlobo. Ungivakashele naze ifike umlingani namhlanje. Umbongeni uthi useyamazi umuntu amfunayo. Uthi uzomkhetha emhlangeni, ngeke ngisakwazi ukumvimba. Usho ukuthini methi useyamazi umuntu azongikhetha? Uthi igama lakho Luthando. Uluthando. Akekho uLuthando la ekhaya. Oh, usho lowo. Hayi, lo ingane kakunene. Uyalotsholwa ngikhuluma nawe nje. Pho umbongeni usho muphi uLuthando? Kungenzeka ukuthi usho yena uluthando lo wala ekhaya, kodwa bangatshelana amaqiniso. Phela le ngane idume ngokuthanda amadoda. Ingakho nami ngavele ngathi emzini abamthathe bobuye bayiqedele inkomo. Awu. Umbongeni emisele kangaka ukuthi uzomkhetha lapha emhlangeni. Uzophoxeka umfana wami. Cha. Ilula yona lewe mlingane. Angithi noqhamukela uyaya emhlangeni. Okuyothi ke uma ngabe engafiki uluthando ukhona uqhamukile. Awusho. Liphi ibhakede lamanzi? Le nasekhishini. Awuhambe uyolithatha. Ngiyaxolisa mama, ngalikhohlwa emfuleni. Ngampela. Wawumnombongeni wena emfuleni. Usuma nabafana wena manje. Ngiyaxolisa mama. Ingoba uyisikhohlakali. Usufuna ukumitha wena manje. Uyazi yena lo mambokazi wakho ukuthi wena usesiyintombi nto. Ngisayona ungangihlola. Unamanga man, unamanga. Uyisikhohlakali Luthando. Uthi uye emfuleni Luthando kanti uyoma nabafana. Lalela-ke. Awusayina kulowo mkhosi womhlanga. Uyophuma la endlini mhla waphela umkhosi womhlanga uyangizwa ukuthi ngithini? Uzofunda inhlonipho wena. I don't ever slow up, no I don't take shit. Hello. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'ma show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love. Suka sikhuluma ngayo nje lana. Yabona nje mdala uma ungaqala kamavundla. Singalunga nesimo sala ekhaya. Uma ngivula kufanele akuthengele isaluni ethi wena. Isalon phela nomshisa nyama. Noma yini uyifunayo. Inqaba nje mdala uma unemali ungenza noma yini into oyifunayo. Awuthi ngiphinde ngibheke futhi Seke kahle. I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And you believe in what you got, it was built to last. Yeah. Inhliziyo yami ithe tsha. Bese ngibuyela impahla ngomkhosi lomntana. Bekuthi ngiyamthola. Ah, sizambongela. Abantu abaningi ungamtholi lona omfunayo. Baningi abafana abantu umuntu. Nothando luzobe khona lapha. Ayifuni ukuthi uphoxe umuntu ukuthi uluthande. Hayi kanti ma, yazi izobe khona ngizizwe ngaphakathi. Yazi ukuthi ma kade ngihlangana nabantu besifazane, kodwa angikaze ngizizwe nginje. Awusho ma, wawazi ngani ukuthi ubaba womthanda? Ma, yazi wawuqinisile ukuthi impilo kumele ngiyithathe serious. Yazi ukuhlangana noluthando, ngifunde okukhulu ngesikhathi esincane nje leso. Hawu wezodwa ubu uluthando. Hawu. Bekuthi uyasilandela yazi. Qhamukile uphi uluthando? Hayi ma, angimazi ngicela ukuthi useze. Asambeni boy, isikhathi siyahamba. Hey ngempela asambeni ke, sifuna ukuhamba siphela. Yey nina. Nihamba kanjani engakafiki uluthando? Uluthando hleze lova nje uzosilandela sambeni ngeke. Awuvala umnyango la. Ngiyavala ma uyahamba. Hambani ngonithola phambili. Yazi ayekho uluthando la. Hayi, mbongeni nami ndoda. Uthi angimazi lo Luthando, ngabe ngiyakubhekisa yazi. Iziphi iy'ntoka zangasekhaya la? Nangaze lapha, nangaze lapha. Suka madoda. Nangu noqhamukile, umboni? Oh, ngiyambona. Kodwa uluthando akekho lapho. Nalo luthando wakho. Hey. Azi intombi sigcwele la. Ngiyajabula sibuyile. Thando, ukhona? Thando. Thando, ukhona? Mama, uwa loyo. Yimi mama Mbokazi. Ukho ngaphansi kwetshe. Itshe liphi? Phambi kwedlenkulu. Wena wazi ngani? Kuyaziwa nje la esigodini ukuthi uluthando ngeke azabe khona. Futhi ngathi akaseyona intombi nto. Futhi useyingoduso yomuntu. Pho indaba wonke umuntu lathi abamazi. Ayi angazi. Mhlawumbe ngoba uyintombazane engayiphethe kahle. So akekho umuntu ofuna ukuthiwa uzwana naye. Okay. Ngiyabonga sisi. Mama, awubona ukuthi simetane sami ngenyawo? Ah, mntwana lezi zami nyawo. Ngeke sangifikisa lapho. Kodwa hamba wena. Hamba Lithando, ngizokuthola phambili. Ndoda sambeni ayikho into engiyizelele. Mbongeni ndoda. Yini manje? Asakhethi kwakhetha la ndoda. Uluthando akekho lana, asambe. Hayi hayi Mbongeni man, uthando wakho hayi. Nazi intombi la. Asuka ndoda. Hayi. Nsizwa kithi ngiyakuvuma. Yidle le ntokazi. Hayi hayi, Nkosi impela nsizwa ngiyakuvuma. Hayi nami sekufanele ngikhethe manje. Ngilandele igama lami, hayi. Bonge ndoda. Noma yini le engaluthando wakho. Nsizwa yini vele uxole. Mhlawumbe kuyizwe lokuthi uthole umfazi ongcono kakhulu futhi kunaye. Hayi vele ngixole mfana kithi. Hayi xola Mbongeni mfana kithi xola. Hayi mfana xola. Luthando. Waze wamuhle Luthando. Ngoba bekuthiwa size sihlangane futhi. Yazi kade ngangifuna. Ngaphambi kokuthi unyamalale futhi ngicela ukwazi ukuba isibongo sakho. Ngikuthanda Kunene. Mbongeni ubhekani? Khona kade ngimbheka ma. Hawu, hayi nazi uqhamukile. Mbongeni, sambe sekhaya. Okay. Ngiyabonga mntanami. Ekhaya sekuzogcwala abazukulu. Kuyeke ukulochaluza izinkukhu lozi. Ma ngimbonile uLuthando. Umbonile? Izolo lapha emkhosini womhlanga. Pho? Ngisithola ngesikhathi sokuthi ngikhulume naye. Uthe angabona uma kaqhamu wabaleka. Isibongo sakhe ngisitholile kodwa. Wase wawisa lobuhlalu lobu. Ngiyacabanga ukuthi bezokunikeza mina. Kanti kwenzakalani la? Uluthando lo kanti akayona nengodosi yomuntu. Uyamazi noma? Cha. Ngangithi ngiyabuza nje ngaye, ngithi ngisiza wena. Ngatshela ukuthi uluthando sewaqoma. Uthe isibongo sakho akakunene. Kanti umuzi wakakunene ila kuhlala khona uqhamukile noma wakhe. Ye wena. Vuka, phuma. Hambe ensimini. Uthe uyena uLuthando umbonile uze wamnika ucu. Hayi. Umbongeni bezibonela omunye umuntu nje. Uluthanda azange alibhade emhlangeni. Waqiniseka kangaka engani wathi uLuthando awuhlali naye. Lalela ke weshila. Ungibheke kahle mina. Angisisiye uMavundla lo wambulala. Ingena phi indaba kaMavundla la? Cabanga ukuthi angiboni wena ukuthi udala amaqhinga. Awumfuni wena uqhamukile. Zodwa, akukho maqhinga la. Ngokubuza nje usuvele wavukulaka. Lalela ke weshila. Kulungile. Ufuna iqiniso. Ukhona uluthando. Uhlala la ekhaya futhi. Yekela kuloku ngicefezela ngawe yezwa. Zodwa, kukhona yini ongifihlela kona? Olufana nani? Ukuthi indaba kaLuthando yokuthi uqomile yayingalona iqiniso. Angithi Weshila. Hlukane nezindaba ezingaqondene nawe. Ziza ninike inkomo zami. Anginankinga mina ngokuthi umfana wami aqomise uqhamukile. And angenzeli wena. Kodwa uma kukhona ongeqiniso okungalona iqiniso konke lento kuzovela egcineni. Ngiyafunga. Ngithi ngiyafunga. Mbongeni. Olukaluthando lolu lucu noma olukaqhamukile? Hawu laluthando. Khetha uyakwazi kwakunene? Akunene. Akunene ngimaziyo. Ilaphi ikhuni lakho nje kuba waqhamukile? Ah. Ukhona omunye umuzi wakunene kule ndawo le? Hayi umuzi akunene hayi ikhona kuphela lapha kuba waqhamukile. Umnumzane wakhona washona washiya umama waqhamukile. Oh. Ungakwazi ungiphelezela sekhona? Hawu. Indoda yini sesiyocela nje amaseshana kangaka? Hayi. Hayi kwamanje. Ndoda akungilinde ngithi ushintsha nami because phela ngibukeke. Hayi okay. Sophekezela hawu. Hawu ma, ngathi imoto yambongeni leya. Awuthi ngiyoyilungisa. Hamba. Luthando, ngena endlini yakho. Ungaphumi baze bahamba umbongeni uyezwa? Awu, bakhwenyana. Besinganilindele yazi. Qhamukile usale suza nento yokuhlala. Hayi singeza ngala. Sanibona. Nalo. Awuhambe uyokwenza itiye weqhamukile. Hayi ma angizile ngokutheni nje. Kunodabana oluncane bengifisa ukuthi ngilungise ngaphambi kokuthi kuqhutshwe nenkulumo zamalobolo nokucela. Awu. Yini leyo mkhwenyana? Ma kunentokazi igama lawo Luthando. Ngike ngahlangana naye isikhashana nje. Ngayibona futhi lapha emhlangeni. Imali, awu mamkhwenyana. Wabona uLuthando emhlangeni? Akunjalo ma. Into engeke ngayiqaphela nje uthe ekubona hayi wabaleka. Manje sengihambe yonke le ndawo le ngifuna umuzi wakakunene. Ngathola ukuthi uwona kuphela lo. Kona mkhwenyana kuyiqiniso. Uluthando wayehlala khona la ekhaya. Wayeyingane kakunene. Umnene phela umkhwena wami lo ngasekho. Impela mkhwena ingiphoxile le yangane. Uqonda ukuthini ma? Uthando mkhwena ngikhuluma nawe uyalotsholwa nje. Elotsholwa nje uyingane futhi engaziphethe kahle. Oh, shuthi yikho nje uthi ethe kubona wabaleka. Kwakufanele mkhwena abaleke. Mawuthi futhi umbone emhlangeni. Emhlangeni phela kuhamba izintombi ezimsulwa. Hey. Hayi. Ngizwa kahle ma. Shuthi ubebalekela kona impela lokho. Ubefanele impela ukungibalekela mkhwenyana. Ngoba phela kasesiyintombi nto. Hayi. Kulungile ma. Siyaxolisa ukufika kanjena. Hayi mkhwenyana. Ayikho inkinga. Hayi ma, sesicela indlela. Hayi kulungile mkhwenyana. Kulungile. Sale. Hayi nihambe kahle. Vula lo mnyango wena. Woza la. Uphume kanjani la Luthando? Mama Mbokazi ungivulelile. Ucabangile. Lesa sikhohlakala sika mama. Ngizomthola loyo. Lalela ke. Kusukela manje awuphindi uye emfuleni ngaphandle mekusho mina. Uyophuma la uma ngabe kusho mina Luthando. Angifuni ukubuya ngiphinde ngikuzwe ukhuluma ngaloya mama, uyangizwa? Uyangizwa Luthando? Yebo. Uyophuma la mhla kwashada uqhamukile benombongeni. Ebese ngibona ukuthi ngikulahlaphi. Ngena endlini. Yabo lokhiye. Uzohlala la emabeleni akho. La singajwayela le ndawo. Ya phela busuhlala kakhulu eGoli. Yazi angazi lutho ngawe. Ufuna ukwazini? Noma yini nje, amaphupho akho. Ngifuna ukuba nesalon edrobheni. Lokho nje kuphela. Yeah, ngakusiza ngasesitolo udayise. Esikoleni wagcina kaba Now grade 9. Standard 10 una? Ngikhathele mina ukufunda. Ngifuna ukuyosebenza ngiyoba namabhizinisi ami, ngibe nezimali zami. Yazi uLuthando wangitshela ukuthi ufisa ukuyofundela ukuba udokotela. Qamu. Ngenkathi kubuza ngoLuthando wangangitshela ngeqiniso. Uthanda kuyona ingane engiqhenyayo ngayo ukuthi ihlale ekhaya. Izinto azenzayo. Usiphoxile ekhaya. Uhambela nawo wonke amadoda asendaweni. Hayi, ngiyezwa ntombi. Ah, ungiphelezele. Safuna la ngasedolobheni. Sorry, yazi bengazi uma usevukile. Hawu uzothi ngintongane njani? Hayi, suka uyena wangiforce ukuthi ngigane manje. Kodwa sizobuyela endlini. Asimlinde kancane. Masibuyele endlini yena. Baba, besicela ungitshele ukuthi ngenze njani. Angisazi mina. Sengibekezelela kakhulu ngale mpilo engiphilayo la ekhaya. Kodwa izinto Mangimbonge ngihamba endlini yakho suka. Hawu baby, ungayibona indawo la engasekhaya ukuthi kanjani? Bye bye. Hawu. Umkhwana wasangena aphuze letiye nje. Jahile ma. Hayi busisi. Awulalanga phela wena la ekhaya. Ma ufuna ukwazi ukuthi ngilalele naye angithi? Kwakunani bengifuna ukwazi? Hawu ma, yonke into iqondile. Awuzake. Hayi ke ntombi. Kuzomela sibeke usuku ke manje ukuze phela nami ngizokwazi ukuthi ngitshele umalume. Kujahweni aqale lindo lezi ngane zazana. Cha. Angeke ke sikwazi ukuthi balinde bazane. Phela umfana wakho usonile lapha kwami. Uzothini uma uthola ukuthi uqhamukile usemithi? Nawe ingane yakho ayinaso isimilo. Yasheshe yajaha izinto. Yangalinda kuqale kwenziwe izinto ngomthetho. Lalela weshila. Alingapheli leli isonto leli uyezwa? Awu ma, sengazofika ekuseni angangikhona, ucela ngani ngikulanda? Mbongeni, usuready usasuqhamukile? Hey ma, angijahe lutho mina. Kuzomela ukuthi uyihlawule ingane yabantu ngoba usuyonile. Ngizobeka usuku ukuze uhambe usale usuyomcela. Ungacomplain nakancane. Ngifuna uthole ukuthi tu siyazwana. Manje la khaya kuyincuma. Awu ngiyabonga. Angikhala ngalutho. Ngiyabonga. Window usebenzile. Baba, bonge kakhulu. Bonga kakhulu. Hey. Ebengibalelile ngiyabona ukuthi manje uyofuna ngife. Phela icala ke elikhulu kabi leli lenziwe lo mfazi sekufanele aboshwe manje. Uthe uzongivulela masekushade uMbongeni noQhama. Mina angisenamuntu nje. Uyabona isinqumo esihle kabi leso sithathe sokuthi usuke kulowa muzi. Ulokhu ubambelela ukuthi umuzi kababa bengeke ukusize ngalutho lokho. Nobaba wakho la ekhona ubezosho kanje. Ngiyabonga mama ngokungivulela. Uphethe nazi ingubo kwakuyingubo kaSindisiwe. Ngiyathemba ukuthi izokulingana. Uzosukuma base uyogqoka mawuqeda ukudla mntana. Ngiyabonga. Hawu, yazi uma uthe umcimbi uhambe kahle kodwa uthe kusale kancane nje. Awusho. Yandla kini leyo round ephakathi nendawo. Khonani phakathi? Ayi. Akho lutho. Khona imfucuza njengasebenzi. Indaba uzalana. Hayi ngiyayibuzela nje. Kuliqiniso. Vele uMbongeni uyamcela uqhamukile. Phela mina nginayo nencane inkinga nje noqhamukile. Inkinga iloma wakhe uZodwa. Ucangwa yini ke wena indaba kaZodwa? Weshila. Akalungile lwamfazi. Kuhle ngoba ubusungitshelile ukuthi uyathutha la. Usuqala ukungena endabeni ezingafuni wena. Uyazi ukuthi uZodwa uvalela uluthando kulowa rondo. Izinsuku nezinsuku angamnika ukudla. Ini? Uluthando wenziweni? Yabona ingane kakunene ayikazi ibe nokuphumula lokhashona uyise. Iyaqilazwa. Yanqatshela ukuya nasemkhosini omhlanga. Ayilalise endlini endala engcolile. Ayincishe ngisho ukudla. Cha sisi. Bengingazi. Nhlobo nhlobo ukuthi uluthando wenziwa njalo. Le ndaba sengiyamaphoyisa. Yikho ke bengithi ngcono wazi ke sisi ukuthi umuzi lokanselana nayo nonkosikazi okhohlakele kangakanani. Mbongeni uthe uma ucela umkweleto ensiphe kwasha. Qhamu, uma wakhe kwisithathe ikwelete la kanti yini ukhokha nini yena? Uthe uzokhokha. Cela usathe ungihambise ekhaya. Hayi suka ngisabhizi. Kumele ukuthi ulinde ukuthi ngize ngivalela isitolo. Kanti yini ebalekile kuwena? Angizwa. Ini? Cha phela ngisho ngoba awungathi awufuni ukuba nami. Lalela la, ngirun ibhizinisi ngibhizi lana. Ini wena fanele ngabe uhambe uyofuna umsebenzi laphana. Uyokuzobhorekela la kumina. Ma, kodwa impela yini inkinga yalabantu bakakunene? Okokuqala kuthiwa uluthando isikhebereshe. Uqhamu akazazi nokuthi ufunani empilweni. Manje naku noma wakho lokho efika lapha esitolo azogweleta izimpahla njalo nje. Ngiyaxolisa mfana wami. Ngangabazi ukuthi babantu abanjani. Yena uluthando umgcine nini? Ma, ngiyamazi kanjani umuntu engazi nokuthi uhlalaphi? Uqhamukile nina niyazwana? Ayi ma, le ntombazane la izongiphindisela emuva empilweni. Ayazi lutho, ayinamaphupho nje. Ngiyazi ngiyasola ukuthi into abayizele la ekhaya imali. Naye futhi uma wakhe lo. Mhlambe fanele simbheke uluthando. Ngize kuthi uvalele endlini eround khona lapha kakunene. Bamvalele endlini eround. Indlu eround lapha kakunene. Kwenze njani? Khona lapha phakathi. Hayi, ngizokulethela umkhwenyane imali yensipho ngizoyiletha. No, ngisho kuleya ndlu la phakathi. Kukhona. Oh, hayi izibi nje kuhlala izibi nje mkhwele ezingatheni. Singakutholela kodwa kuphuzwayo. Qham, ake okwenza isiphuzo. Sicela ukuyibona. Ima mkhwenyane. Qham, mkhwenyane. Ukhile nto. Hayi, ukuthi kuyantshontshwa nje kule ndawo mkhwenyane manje siyakhiya. Kuyantshontshwa, kuntshontsha izibi. Ngicela ukhiye. Qhamukile ukhiye. Angikwazi awufuni. Ngiyacela ukhiye njengamanje. Lusando bekhona la ngaphakathi, nimenzeni? Cha, njengoba besichazile nje mkhwana ukuthi wahamba la ekhaya uLuthando. Ngiyalizwa iphunga laLuthando. Ngithi nimenzeni? Njengoba besishilo nje mkhonyana. Qhamukile wathula ulokhulunywa noma wakho indaba. Ngazi nami. Yabona nina nobabili. Iqiniso ngizolithola. Wena Qhamukile, ngeke ngishade intombazane isidomo njengawe. Sis. Mamvimbe. Cha mntanami Qhamukile. Kuzodlula. Kuzodlula ma. Yazi izinto ngeke bazikho nje ukuba uLuthando awuzange umvalele lapha endlini yakhe. Manje nje buloku uchiphisa inyembezi engathi kushoniwe. Angithi uwe ma. Kanti ubhizi uhlukumeza uLuthando wenzeni kuwena? Yazi isikhohlakalo samami wathi uhlukumeza uLuthando ufuna ukuhlukumeza mina. Unesibindi mfazi, uphinde uzolandela wakho. Uyagula wena gogo. Ngimshonda kuluphathi. Uthanda simali ngathi ubalekile ekhaya. Wafuna mfazi. Awamukelekile ekhaya wena. Angikwazi vele ngixoshe kanjalo. Phela sebakhokha amalobolo. Ngeke ngalithola iqiniso ukuthi wena sikhohlakalisa umfazi uvalele uLuthando laphayana for iy'nsuku ungakwazi nokumnikeza ukudla. Ngizokufaka emaphoyiseni uyangizwa? Ubophise ba. Awuqali ngani ubophisa uma wakho? Ngibophiselani uma? Faka bengibophisa wena sikhohlakalisa umfazi. Qosha lo mfazi wena. Ufuna uzonyomfa umuzi wami njengoba enyomfa wakhe. Wembongeni. Uyakutshela uma wakho ukuthi wayithatha phi imali yokwakha zonke lezi zitolo nalamabhusha lawa nawo. Hey, lalela la. Uma wayisebenzela kanzima kabi leyo mali. Yangizwa ukuthi ngithini? Sikhohlakalisa umfazi. Uyazi wena Mbongeni ukuthi ubaba wakho waphumelela life insurance. Qinisile. Qosha lo mfazi wena la ekhaya. I-life insurance owayithatha maqede wabulala uMavundla kithi. Wo ma. So instinctive, so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spit slow, spitting fast, like a roast, like the gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious. Because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got Qhamukile. Uphuza upharafini yini? Qhamukile. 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 Qhamukile mntanami. Qhamukile. Mntanami. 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 Luthando. SeGoli mina ngizothola umsebenzi enkampanini enkulu, sishade, masungizalile ingane eziwu-48, mase ngithengele umuzi omkhulu. Ngathi ngiyayibona nje engudokotela. Tomorrow's fine. Yes. Fantastic. All right. Thank you. See you tomorrow. Bye. Dr. Mabunda. Pam, please tell Dr. Wayne to pick up his kid from the office. You're leaving already? Yes. My husband has a surprise ready for me. Such a wonderful husband. I know. He's great. Come, I have a surprise ready for you. Don't worry, everything's under control, my love. Okay. Asikusangene ngifuna ukukhombisa la. Okay. Hawu mama ngene kuhle. Uyayithanda? Kakhulu. What's up, what's up, what's up? Hello, babe. Hello. Wanthandi lo. Uzokwenzela noma yini into oyifunayo la endlini. Okay? Okay. Sula namhlanje ngifuna ukuphilisa unkosazana sithando sami.